Morning guys. Sengilambile nje kuseni ukuso ngaze ngalamba. Ngathi ngavuka ngokudla okuqinile. Ngiyayithanda le meal le yase Pedro's. Lemon and herb. Ngilambile angize ngizothenga imoto bayithi ngisemsebenzini. Njani namhlanje? Mina ngilambile. Plate ngilambile ngathi ngingavuka ngokudla okuqinile ayi. Ngiyaphila mzimelo njani? Niyenize oda le meal yase Pedro's noma mina ngedwa oyithandayo le lemon nje ayibabayo. Hayi ngiyayithanda le meal shame. Angiyideli. Ngathi nje mangi-oda ukudla kwesipunu nga-oda yona. Kahle hle ngiyayithanda into ene-lemon. Anzeni-ke nizothenga imoto bakithi. Izophuma nale mina. Ngiyadlala. Sengilambe ngazo ukuthi nje angisakwazi ukudla. Lapho ngidlela izolo ebusuku andiyona le meal yazi. Ngathi sengilambe. Endlini anginaso istove. I-apartment engitholile into right. Inkinga ayinaso istove. Sengibuyele back kule nto yami yoku-order. Futhi lapho ngizoshintsha i-apartment. Unjani kulijiki? Ngiyaphela nami. Wozani sisodla guys, ningalambi ngikhona bakithi. Ayishenga's wife. I don't know. Bele nto engayibuza into kanje ayina shame. Angishadile guys bakithi mina. IP number ngingena. Yabo uma ungena kwi-bio yami, before wehle nje uye kuma-video yami, kune-number phezulu kwi-bio ne-email. I-number yami ka-WhatsApp ileyo uma ufuna imoto kodwa. Cause uma uthi ufuna okunye, uzokublock. Ngikhuluma into WhatsApp business wami lo ya, ngikhuluma into serious kuphela. Ngikhuluma nabantu abafuna ukuthenga. Heels of flat today. Hayi ngeke mina ama-heels ngiyawabalekela. Ngifayele uphaca aba-flat nje. Even phana insuku nje isikhathi esiningi ngigoqa seze-flat. And ngi-odile. Ngi-ode iy'cathulo lezo ey'formal ey'hambela phana. Ama-heels nje angizwani nawo. Angijwayele ukugqa ama-heels isikhathi eside. Ngeke mina ngigqa ama-heels every day. Hayi ngeke. Ngiliphara nje. Shuthi angisiyi-lady ne? Yelani ini? Isikhathi 11:28. Hey kodwa sengilambe ngiyafa. Sengiyavevezela. Ngiyeza ukuthi mangingadli la. Hayi. Ngizongilanda phansi.
Indawo ngihamba kanje ngathi angaze ngilizwe ebusuku ngapha ngilizwe ebusuku. Futhi breakfast angiyidlanga ne. Breakfast iyadingakala. And mina ngidla early. Ngilala early I mean. So uma ngidla ngabo 5-6 vele. Uma ngifika endlini ngabo 7-8 ngiyalala. Because ngisuke ngikhathele ngiphuma emsebenzini sengisheshe ngilala. Yabo kulezi insuku anginaso ngisho isikhathi sa-Netflix lapho ngizuze ngobuke namhlanje. But nje ngisheshe ngilala. So mhlawumbe ngakho ngilambile because ngigcine ngabo 6 izolo ukudla. Ngathi nje ngavesana ngidla ukudla we-spoon straight. Ngiyathemba abafana bazile and ave behlupha abafana kwaThaphu yo. Ngiyablocka nje angihluphi. Guys, kodwa ngemoto one credit score ewu610 kuyaphezulu. Inamba yami asikisi kuyibhayo. Ngiyabonga gift. Ngihlala ePort Shepstone. 40 minutes away from Durban. Yeah. Oh. Yamengaga. Yeah, I'm 40 minutes away from Durban. Yeah. So uma ufuna ukwenza qualify for imoto ungasenda ama documents lapha kwaThaphu. Inamba yami ilapho kuyibhayo. Noma mawudinga imoto. Yabo nje mawuvalidate manje. Mhlawumbe ngabo 1 zobe usuyilanda imoto yakho usuqede yonke into. Kuyashesha. Mo apply kimi fast. Yini manje le? Uhlala kuphi neGoli? Ngihlala eGoli. Ngikhaya ushilo Mr Price asisenaso isitolo sezimpahla. Nxeseni bakithi kusho Mr Price wakuphi? Mina ngihlala endaweni eziningi. Kusho Mr Price wakuphi? Ngiyaphithizela nje. Imalini quantum? Oh, thank you Zwide. Ngiyabonga Zwide bakithi bengabuye ngibona uba. Wasinabo 15 seats ama quantum asinawo. Sigcina ko 9 seats. Yeah. Thank you. Ntombi ngibuzile nje ungiphindele umbuzo wakho ngubona amanye ama-comment adlule shesha. So anginawo ngithi ubuzeni. Mangidinga wena uqobo. Mawudinga mina uqobo awungi-WhatsApp. Inamba yami le kuyibhayo yabantu abafuna ukuthenga imoto or ezinye izinto because ngibe ngidayisa inwele yabo into kanjalo. Ngangi-WhatsApp ke lapho. But nje mawukuthi ufuna ukushare udinga mina uqobo bhala inbox. Ngizokuphendula inbox. Khaja onjani Zwide? Mazide ngicela ukwenza umakoti waseMthatha. Please ave ngithanda ngiyabonga bakithi. Thank you. Ongishiyele. Wozothatha woza. Angisakwazi wena. Angisaze ngakubona yazi. Wozothatha. You can come. Inkosi yami nayo intombi. Ngibona inkosazana enhle. Unjani so bani siyolise. Oh my roll on. My roll on. Hi Bonini. Hi.
Azide ngicela kwenza umakoti emthathabe ngithanda papa. Thank you. Siyazi ngendlela omuhle ngayo. Ngiyabonga beseni. Awusaphenduli nje. Inbox. Ngiyaphendula mina inbox. Ngiyaphendula. Ngizokuphendula nje. Cause mawubhala ku-WhatsApp vele ngizokublock. So asikho isidingo sokuthi uzongibhalela ku-WhatsApp. Mawazi ukuthi ufuna ukushela uzokublock. Ngiqome vele. Angimqomi umuntu ongishela kanjalo. Hawu. Abantu uthi number yami ngibhalela ku-WhatsApp why? Cela kahle inbox. Cause le number ilapha kuyibhaya akusiyi number yami, akusiyi personal number yami, i-business number yami. So ayikho into engiyikhulumayo lapha kuyileya number ngaphandle kwebhizinisi. Mawuze ngobunye vele uzokublock. Hi my role model. Unjani Mkhize? Mkhize Kabazela. Hey bengilambile. Cishe ngafa. Yazi bese ngivevezela. Oh shame. Umuntu uyakuthanda ukudla. But kumele ngenze iplan yazi. Ukuthi le ndawo ngiyayithanda ngoba isiduze. Hey Bina. So ngiyayithanda ngoba isiduze wasemsebenzini yabo. Kulula ngiyakwazi ukuwalka manje emsebenzini. So anti kunesicelo ukubheka indawo la. Kunzima nje ukuthola indawo kahle kahle la. Ngiyayibloka ini mina ngifuna ukuthola intambo namanga wena uyiphendula inbox ngiyayiphendula mina inbox phela ngeke ngiphendule wonke ama inbox ngiyabuka nje ukuthi hayi lo uyangibhedela ngiphendula izinto serious yeah wakwasho nini ukuthi ucela i-account number yami ngingakuphenduli ngiyaphendulana ku-inbox Land Cruiser malini i-used ngicela ungi-WhatsApp ngizokutshena inamba yami kuyibhayo. Yabo mawuthi uzobuza ngemoto ungangifonela noma inini ungangi-WhatsApp noma inini mawuthi ufuna ukuthenga imoto yeah I don't mind but nje mawuthi ungifonela uyayitshela nje ukuthi ungazongibhedela wena ithi number yakhe ngikublock. Can I join? Yes. Nga-request ngizoku-accept bakithi happiness ngisakwazi. Roll on nayibandla neyisa. Sidla inyama thina la okedeni. Siyaphela 10% angazi why. Ngoba phela ngishajile yagcwala. Yabo nje ama-battery ama-iPhone hayi. Yes, I'll come around for a card deal. Inkinga namhlanje sisheshe sivala. Siyavala ngo-12. So mawufuna ukuzungeza manje nje manje. Because ngo-12 siyashesha ukuvala. Yeah. Ntombi yami yase-crash. Kaze ngajola i-crash. La ngisukeni. Ukukhula komuntu yaza kulutho yazi yini. Indaba usho njalo. Amusu kubathembisa ngo-inbox ngoba ngeke ubaphendule. Nawe yazi. Ngiyaphendulana mina yazi but mawuthi vele uyangibhedela le-inbox ngingiphendula. Ngiphendula ama-message serious njengokuthi nje hi mama njani ngiyakuthanda yazi. Ngicela i-account number yakho ngikuthengele lunch. Mhlawumbe awonto kanjalo. Yeah, ngiyakuphendula ke lapho. Vele mawuzothi hi, hello. Bhala usho ukuthi ufunani yabo. Yeah, ngiphendula serious nje njengale afuna ama-account number.
Ngiyabonga bani Mthongo. Ngizoqala ngikushele and then sithenge imoto sobabili i-JACT9. Qala ngokuthenga i-JACT9 bese uyashela. Yabo lapho ngizokunaka ngoba uzobe usuthengile. Angikwazi ama-customer ama-loyal bakithi mina. Ngizokuphendula vele. Ngize ngikucheck mina ukuthi imoto yakho ikuphethe kanjani. Yabo? Se-right konke. Ya. Qala nje ngokuthenga kuqala. Kahle kahle sonke sifuna wena mazide khetha mina indoda yomXhosa ayibandla. Ayibandla. Ngoba unjani wena? Hayi ngiyahlupa yini. Ayibandla kube ukugeza amehlo. Kuyadliwa nami. Angizwa ukuthini. Babusisiwe kwaZulu madoda. Okay, siyabonga kwaZulu. Ngicela ujonge inbox yakho mazida kubalekile utheni inbox utheni khona ngaze ngiyela amahazi mhlawumbe nje uthe hi ngisho ukuthi ngifuna ama-message serious mina ngithi hi cela ngiphi i-account number yakho yabo into ekanjalo cela ukuthengela i-lunch cela ukuclearisha i-share card yakho yabo into ekanjalo ukuphendula ngeke nami ngeke ngeke khehla ngeke awuyazi ngiboni uyakushela ungayi nda angiyi yes ngiyidayisa ngibona ama-wave unga-check-a kwi-catalog yami ku-WhatsApp une-catalog yabo uma ungena ku-WhatsApp wenza ngathi uyakwi-profile page amawehle ezansi kanjena kunama-price azo zonke izinto engiyidayisayo ya ayingizwa le manzi bafu angikuzwa yazi ngizothenga i-lunch baba or ndenze i-cash send ungayenza i-cash send kuyinamba yami le kuyibhayo I don't mind as long as send imali because vele ngayisebenzisa lo sim card business number uyakhuluma-ke manje hayi bandla yes send cash send sawubona usebenzele ePortshepstone yes ngisebenzele ePortshepstone ngiyakukhumbula lokudla kwa-800 owakuthenga ngiyakhumbula i-seafood yabona nje futhi indaba yami next time nje sengizo-check-a i-menu lento yokuphapha ungene e-restaurant ngoba phela yazazithanda novele usho into oyifunayo u-ode ithi yabuya ibhili kuthiwa 800 ama-prawns 800 ngiyazisola but akusenani-ke ngafunda isifundo hayi indaba yami ngiyakhumbula wakhala kakhulu ngangigowa yabona nje kodwa-ke ngeke saphinde kwenze into kanjeya sengenza sure ukuthi kuthi kade ngagcina ema-restaurant sengihlezi ngibhizi sengenza sure ukuthi ngiyayi-check imini ukuthi kumalini kule restaurant ngingaze ngikhokhe 800 nje for ama-prawns igross eningabi leyo ngifuna 66% ish guys ngizobe ngibe live kumele ngo-charge yeah but odinga imoto inamba yami kuyibhayo
Ngiyanithanda-ke nibe right. Soqedela ukudla nami la. Usabone ukuthi enda kanjani manje le live? Iyenda kanjani manje live? Usabone, yazi angiboni.